Layelani iy'thando zami ezinhle engiy'thandayo. Yazi there's something I've been looking at kulezi iy'nsuku ukuthi yazi uma ukwi-relationship noma uba kwi-relationship, i-relationship yakho iya-influencer ukuthi iqhubeke noma iphele ngenxa yezinto oy'bukayo. Yabona njengoba mina ngifundisa ngocansi nje ukuthi hhayi lalanani yenzani umkhuba washa wacima vutha amalangabi. Ngeke uze ubuke i-content yami ube umuntu olandela i-content yami kungabi khona lento ekutriggayo ukuthi ufune ukuyobheka umuntu wakho kahle. Kungabi khona lento le ithi masuyongena embhedeni uthi yazini uthi uNonsi angifende kancane ukuze kuzoba mnandi, awuthi ngimfende kancane. You understand? So mina ngiyaku-influencer ocansini lakho ukuthi lube better nokuthi utry. Now-ke here is the thing. Nakwi-relationship, yabo lama video owabukayo abantu abalulekana ngama-relationship, bakumotivate elifini ukuthi wenze kahle. But ngoba ngikwi-relationship ngizoma kwi-relationship. Yabo lawo mavidiyo lawo bakutshela ukuthi hhayi umuntu wakho uma umthanda, fanele uthande yena yedwa ngoba uma uthanda abanye uzoba ne-stress, ulokhu u-answer-ifoni, ulokhu ufihla ama-message, yabo leyo nto leyo. Lawo mavidiyo ayakwenza ukuthi kwi-relationship yakho ufune ukwenza better. Ayakwenza ukuthi uyabona into leyo lento ayi-advise-ayo nawe uhlale uyibuka ukuthi hawu njengoba nami suke ngithi vula imilenze nje ivule kanjani. Uhlale ucabanga ukuthi okay uma ngayivula kanje imilenze ngampela ngaba right. Uyayibona le nto leyo. Now-ke here is the problem. Uyabona-ke manilandela nalaba bathi umjolo uyanyisa. Hhayi sisi ngeke ube nayo i-relationship. Uyabona uma ufollower laba bakutshela ukuthi amadoda izinja, amadoda kuwukuthi amadoda udoti, mina sengisho uzohlala usingili, uzongayihloniphi futhi indoda yakho ngoba vele uma uyibuka ucabanga ukuthi isazokunyisa, umjolo uyanyisa. Yabona guys, u-social media u-powerful and you are what you watch. Yangizwa ukuthi i-life yakho ibhekiseka entweni oyibukayo. Uma uhlala ubuka imingcwabo uzohlala ukhala. Ubuka abantu ababhonyanayo uzohlala ucabanga ukuthi i-violence into e-right. So-ke awukuyisizi. If njengamanje ukwi-relationship, i-relationship yakho uyayithanda, i-relationship yakho usafuna ihambe i-survive, ufuna ukuthi ube happy elifini, sithando sami, awukubuka amavidiyo a-positive nge-relationship. Ubuka amavidiyo azokwakha ukuthi nawe ube umuntu onjani kwi-relationship. Ngabe uyindoda, ngabe umfazi. Azokukhombisa ukuthi siyahloniphana kwi-relationship. Azokulalelisa akufundise ukuthi kwi-relationship senzanani. Into emnandi kwi-relationship ukuthi umuntu wakho umphathe kahle. Uyi-communication ukuthi nokuthi. Yazi mangibuka indlela manje ngize ngathi shuthi vele inkinga-ke nayo ukuthi mina. Ukuthi there is so much amavidiyo bathi umjolo uyanyisa, umjolo uyanyisa, umjolo. It seems as if, sorry, as if there isn't anymore any positive person. It's what I have been watching. Kulezi nsuku guys ku-Facebook kwami ngilokhu ngihlangane nalaba bafana abakhuluma ngokuthi i-relationship imnandi, kumnandi mangabe umuntu wakho yenza kanjena kumnandi. And I'm thinking to myself, what have been I watching? What have been I watching? Ayibo English. What have been I watching? What been I watching? Cani ngeke angazi nami isingisi ngidlaleleni ngaso ngisifakeleni ngaphela hayi akusinto yami akumele nje ngilokhu ngidlala ngaso. So yini ekade ngiyibuka kanti nakulezi insuku ngoba guys ngifuna ukuba in love, ngi-enjoy, ngirelaxe, you know, ngibe calm. Uthole ukuthi uxabene nomuntu wakho uvele ubone labantu abathi i-relationship iyalungiswa. Kufanele ukwazi uku-understand omunye umuntu. Kwi-relationship uya-communicate. Uthole ukuthi umuntu wakho ubumdinelwe. Immediately you are like, hayi njalo. Vele ngimcasukelele into esengqondweni yami. Angayazi yena ukuthi ngiyacabanga. Lo muntu uzokwenza kanjani 1 no 2 no 3 ngoba phela you understand angicommunicate-anga mina ngawo. Ngoba usudlule kulo muntu. Uthole ukuthi udinele umuntu wakho umcasukele kufike lo muntu wathi umjolo uyanyisa. Hayi abafana basifuni. Uthole ukuthi ukudinile vele sithi usuyahamba usuyamtshela ukuthi this is not working for me. I can't do this. Kanje. U-influence lento kade uyibuka yakwenza wacabanga. So-ke be careful ithanda zami.
Mawusemjwayelweni ukwi-relationship usemshadweni awukubuke izinto ezakhe umshado izinto bese ngoba phela nabo labantu abakhanayo bayakutshela nama-red flag ukuthi buva. Uyeke laba abakhalayo abagilekile nabasagilwa bahambe bayobuka umgilo nemigilingwane yabo. Guys, angisho lutho. Bye-bye yini. Bengithi nje.